enye into ofanele yazi ngawe case before umubi ngalendlela engamukeleki unobuso nje ubuyingqomondo umaholoholo anengcabo unegophe umubi nje case before umubi nje akufanele ngabe uyaposta kufanele ngabe unoposta thina esibahle uposte abanye abantu hayi uposte wena zizibe sibona ngenamba ukuthi uwe ufuna izibe nje case before ngiyacela mfowethu ngiyakholuleka mina futhi okunye awunayo nemali yokuthenga impahla eziphilayo uhamba namashetha zikoshi impahla ishipile usizi lodwa wabuhleke into engahlekisi wamukela lokho nje osekushiwo kusamncane kuphatha inhlelo bomcineka hayi Asengile